Uyazi wonke umuntu unento nje ayithandayo eBhayibhelini, unezwi alithandayo. Kunaleli hubo ngizothi ihubo elashiwo unina kaKristu uMaria emva kokuba evakashele uElizabeth. I can imagine ukuthi wayithuke kangakanani eqeda ukufikelwa yingelosi izothi wena ufumene umusa ubusisiwe isifazaneni ethi uzozala inkosi umsindisi weqamba igama uthi Emmanuel. I can imagine a young girl ukuthi wayithuke kangakanani. Ngimbona ke egijima eintabeni eya kumzala wakhe uElizabeth, bayahlangana bayakhuluma bayancokolisana noElizabeth batshelana izindaba ezinkulu ngoba naye ngaleso sikhathi wayekhulele uJohane. Kodwa ke ngimthanda uMaria uma ngabe sebeyixoxile yonke lento. uLuke 1 kusukela kuverse 46 la esethi khona lithi wayesethi uMaria, umphefumulo wami uyayidusa inkosi nomoya wami uyathokoza kuNkulunkulu umsindisi wami ngokuba ubhekile ubuphansi bencekukazi yakhe. Bheka kusukela manje izizukulwane zonke ziyakuthi ngibusisiwe ngokuma uSomandla ungenzele izinto ezinkulu. Igama lakhe lingcwele, isihawu sakhe sikuzo izizukulwane ngezizukulwane zabamesabayo. Wenzile amandla ngengalo yakhe, chithile abazidlayo ekuzingeni kwezinhliziyo zabo. Uwisile amakhosi ezihlalweni, uphakamisile abantukazana abalambileyo, ubasuthisile ngezinto ezinhle, abacebileyo ubamukiseze. Uyisizile inceku yakhe uIsrayeli ukuze akhumbule isihawu njengalokho akusho kokhokho bethu kuAbraham nenzalo yakhe kuze kube phakade. Ngithanda nje lamazwi asiqaleni kudlula konke athi umphefumulo wami uyayidusa inkosi, moya wami uyesasa ngoNkulunkulu umsindisi wami ngoba ubheke uphansi bencekukazi yakhe. Kodwa kusukela manje izizukulwane zonke ziyakuthi ngibusisiwe. Ngisho kanjalo ntambama, angazi ukuthi wena yini lo ufuna ukumbongela yona uNkulunkulu, kodwa kuhle ngesinye isikhathi ukuthathe nje imizuzwana, ungasho kuningi, ungasho lamazwi ahlakaniphile, sishizwi lakhe. Phefumulo wami uyayidusa inkosi. May God bless you.